abampofu upresident uphila nabantu ngibonga kakhulu nganza kwethu ukuba sibe ndawonye namhlanje ngingena ngacula lesizwe ngoba ngifuna nje ukuhlala emaphuzweni ambalwa bese ngingena ndikimbe indaba sengithola indaba zokudlula emhlabeni uka General Colonel Themba Mthimkhulu kwaMashu uyinsizwa eyaflathela laseNingizimu Afrika ngeminyaka yama-70s iyozabalazela izwe laseNingizimu Afrika exile ihambela Angola ihambela oTogo oTanzania bekhulela ey'ntabeni eyilungu eliqavile likaKhongolose African National Congress ekhuliswa zinsizwa laphana ke oJeff Hadebe kanye nobaba uJacob Gedlehlekisa Zuma eZambia umkhulisi wabaqeqesha bagcine seyingxenye ke yombutho wamasosha ukuvikela izwe laseNingizimu Afrika wasebenza ke ngonyaka ka1990 esebenza njengoGeneral Colonel kwi-military base eBluff emveni kwalokho waphindela ke nobudokotela wagcina ke esewumelaphi ke khona ngaphakathi emasosheni esikhungweni samasosha sithi hamba kahle eBhungani hamba kahle emakhulukhulu ngibele nhlanhla ke ukwazi siyacela ke ukuthi siyazi ukuthi iqembu lakho likaKhongolose ANC kanye nawo amasosha uqobo bane stress bagcina sebekhohlana ukudla okungenzeka agcine bengafinyelelanga ukuthi bazi ukuthi akusekho emhlabeni uGeneral Colonel wamasosha udokotela uThemba Hadebe ongumfowabo kaMabhunu uMabhunanyile owayeyigadi elikhulu kakhulu naye esemasosheni usebenza kakhulu nobaba uThabo Mbeki waphinde wasebenza nobaba ubhekicele uzomkhumbula uyamazi esebenza naye uMabhunanyile emveni kwalokho ugcineke edlule emhlabeni ngonyaka ka2006 namhlanje ke kuhambe umfowabo omdala uMsombuluko uzobekwa khona kwaMashu ke ngesabatha lona leli esiyakulona sengathi ungalela ngokuthula amakhulukhulu ungana lendlela uhambe kahle lubuzamile abo bazamile emthondweni siyabonga awu siyabazi bona la namhlanje live ngisho emazulwini ise live namanje ise live ubani uhluphekile inhliziyo yakho phupha ngisho ebusuku uyidonse kusiko uyibulala ingane ngenengizilutho ingavimbi umuntu ndawo ikhulumela yibeke lumona njengasanamuzi ayisekho emhlabeni Tengane siyabonga mfowethu siyabonga mfowethu Tengane album yakhe emnandi kakhulu enhle la uhlonipha khona ikhala khala kashafuza inonemnyama kumagadla shoshoshe ehlangene zababhemu abanye begadla behlahlanyevana sibonga kakhulu ukuhlonipha ekomfana webhovu lekaDikadika umuntu ekhathele ubuye khona Ntamo lombala ndala enedlebe elilodwa siyabonga Tengane hlanganisa amaciko njengoDulas umsebenze nawo oJaiva zemnike obhuti bakho namanye amaciko amaningi wakhipha ulozolo lwealbum bonke inhlonipho yakho nokuyibandakanya nezinto eziningi ezenzakalayo ngicela ukuthi abantu bamseke uNtengane umsebenzi wakhe uqhubeke kuya phambili very powerful album well managed well professional well combined ziyakhala manje ngezo online yimi lo Moyile satanele finyelani nganza kwethu laphana ke umroza phakathi laphana amadoda ke isiqhamu sokudidla lethana amadoda ke ibhola lethu laphana qhamuka phansi kwamhlabeni ngana amadoda insizwa waziwa laphana ukuthi isiqopha umlando sakithi eNingizimu Afrika uyakhumbula laphana ngonyaka ka2016 ithi ke kwakhala nyonini ithi ke ngempela ke ngiyambonga Simphiwe umfowabo kaMasondo ngiyambonga ubaba uMthembu ngisho njalo ngithi ke mina selosala kahle usizi selosala kahle ngithi ke baba ihlupheka esho njalo laphana ke wathi sobona loFan Damu afanga impela uFan Damu lapho waqophela khona umlando uMaskandi uqala uhlonza unyaka oqala ngqa sizoke siyibonile ke velelwa izinkinga iziyazi yahlanya nokuhlanya in between yabona ke uke wahlanya nasekhanda aphanjelwe ingqondo isihlanyela sonke ke bantu lebhlungu bawo sidalwa
Kubuhlungu baba Zidalo. Emveni kwalokho ke yabuya yasinda ke insizwa sibonga umphefumulo ukuthi ukwazi ukuhlangana nenyama. Namhlanje ke siyibona ke ikhipha album yayo imnandi kakhulu. Ithi ke phela sisikhuluma labo ngephupho eke lapha ke insizwa ikhipha ingoma emnandi kakhulu eke isho njalo ithi induni ibize insizwa ithi ke lelizwe ngelenkosi inkosi yasemangunini igagwele ngempela uMroza uyakhumbula ukuthi ngisho imfaduko le DST ekubese lapha nakulapha kuyingane zoma music production la ixhaphaza khona uJaibo zimnike emshuthisa isithombe emshayisa isiginci kubo yena front athi uyinyone ezimaqola ziphi lezo nyone ezimaqola kodwa umuntu wayebheka lapho ephakamisa umculo ka DST osaziwayo kwakuyena uMrozo ngama-backing amahle ebheka imbongolo ikhonye emahlangeni ebheka nje imbongolo engakwazi inhlabo nje ucula namhlanje amintayiza nophaqa ababhobokile ngifuna umncoma laphana ke kumpoka Msezane laphana njengoba bambhoboza ngohlamvu izinqe nje laphana bakwasinda naye into ayisindela bazama ukumdubula bemthuma uphuthe egoli hey ngoba leli igoli leli wasinda wayesesiqhoshele ngokusinda kodwa nabo ke labo mabe babemsukela angikholwa ukuthi basekhona hey akaze ngelibona noma nezinelodwa nje ikhehla noma nono lelodwa ekhanda luthi ngibona mntana mengiphamisa ukuhamba nje sengabaqeda ngiyangibona nje imbewu enje ihululekele emhlabathini ingane namathamba fresh angaba sagijima pheke komhlaba sibulalana zodwa zithi zizinsizwa zakwabani lezinsizwa zakwabani anikaniwe ngiphoqa impilo kodwa nawe uhulumeni lesandla ngoba ingane sinje ngingafica lapha evalele police station ngithi ngiyabuka lapho abantu abaningi kangaka ababoshiwe lapha ngithi mangiyabuka ngibona benoku indlala ngathi uhulumeni lesandla isikhulu isandla lesi sandla impela ezingaka siyaxama nizinsizwa niyabulalana nibhodla phahla nebhaba nibheke phi manishi ngiyibuzela nje usala bani njobo ufaka uzifumu kangaka hey batokele ngabona manje okujwela insizwa ngala kwaZulu wakujwela insizwa ngisho batuba eke insizwa yakwamata kayixoshwa eke kwakusho njalo ke abalobokazi eke basemtubatuba mabehlonipha bethi kwamata kayixoshwa ngoba besabugagula abasemzini bethi bonke uma kayixoshwa eke impela into ebalekile ke lapha ukuthi yazi ke igalelo lensizwa kuzomculo eke igame kakhulu ngenkosini eke yaphinda yasebenza kakhulu eke nomfana omncane wakhona lapha ekuzandla ezincane umdumazi ekwaba sokhalweni mina ngibaze baba sokhalweni ebesanganisa insizwa lapha ngikhumbula umfihlo umfoka Ntombela ngisemsakazweni elokhu ngibelesele ethi hey mfowethu impela ngiyazi ukuthi niyasingela bafowethu nihambe nizingela okusabhova okufana nebhova wagcina ke mfowethu nami nginazi kanjalo mfowethu sakubonga kakhulu mfowethu eke sakumncela lapha kwembizo online ngithi ngibunike ithuba mfowethu lokupromote umsebenzi wakho omhlo isanda kugaqazwa imoto kabike le ndoda le iqhunywe insimbi nje ayikwazi ukuhamba uNkulunkulu emhle lamathonga lelizwe bayisindisa yakhumbula ukuthi kuye wabatshazwa ehleli hamba ngayo lishe kwathiwa ngeke asasukuma ngedlozi lo isemkhulu noNkulunkulu wakithi namhlanje iqolo nayo cha liyasebenza impela liyasebenza wethu ngana wethu cha mfowethu unikeze ithuba mfowethu ubingeleliso saphunga namageba kuphinde usethulele umsebenzi wakho omusha mfowethu ngoba ngithanga nginikele lethuba mfowethu hayi ngoba ukuthi abuyela ngoba uyigakho ngoba ukhokha ngobunono ngoba vele uyazi ukuthi ulinono cha angibonga amacingwane ngiyabingelela konke umuntu ongibhekile ngalesikhathi ku live ongizwe online ngiyabingelela nje kubo bonke abantu obingelela umgojeli umfana kaNcube odabuka lapha emtubatuba kwaNkomo kaXoshwa ngiyabonga nje ukuthola leli thuba ukuthi ngizokhuluma ngomsebenzi wami ophumile ohloko sakhona sithi iOxygen ngicabanga ukuthi ke uma ungaya nje lapha ya ku YouTube Spotify uzofika uyithola ingoma enengoma ezo10 la khona ngisebenze noma Fikizolo
ngazosebenza nodadewethu uNdoni, ngazosebenza noSaliwa, ngazosebenza noMjolisi, ngazosebenza noMabutho. Bafowethu-ke awukho lapha noFuad, kunoRepeat kuphela. Ngiyathembisa nje kakhulu ukuthi ngisebenze ngokuyikhandla nami emva kwesigameko esithe sangehlela-ke sangibuyisela emuva. Kodwa-ke uNkulunkulu emuhle ukwazile ukuthi nginezithuba lesibili ngiphinde nginenzele umsebenzi ofana nalo. Nokujabulisa kakhulu ukuthi umsebenzi lo uneviki nje uphumile, cishe uphethe iviki lesibili, kodwa wenza kahle kakhulu ngoba ngathi iy'namba zikhomba ukubheka ku-100 njenganamanje. Kuyajabulisa-ke lokho. Ngiyakhuthaza-ke abantu ukuthi baqhubeke nje njalo beye lapha ku-YouTube, ku-Spotify, bephinde bengifollowishe lapha ekhasini lami ka-Facebook, Mgojeli SA, kanjalo naku-TikTok. Ngabonga kakhulu bafowethu ukuthi nje neyami ingoma ikwazi ukuthi ifinyelele kuleli miliyoni eselibangwa njenganamanje. Lokho kuyongithokozisa kakhulu. Ngiyabonga kakhulu Macingwane ukunginikeza ithuba ngane kwethu. Ngiyethemba ukuthi wonke umuntu ongibhekile ngalesikhathi uzophuthuma lapha ayoyithenga ingoma ngoba egcineni thina sesisebenza ngawo amafoni vele. Ukuthi nje lapha ufike uthenga ingoma Mgojeli ube wenza okukhulu kumina. Ngiyabonga kakhulu. Ubonga mina ngane kwethu. Uphile mntaka baba, sengathi umsebenzi wakho impela ngongaba impumelelo futhi nami sengozwile umuntu kakhulu. Ngincomeke mina ubala. Ngoba ngicoma le isikhukhukazi lesi nje kuthiwa umroza. Yabona ngicoma ngoba ngibenqinisile. Yabona ngizoqhoma uhazane lo encane ngoba ngiqinisile. Ama-track record abantu labo bantu ayaziwa. Ziyakhala ke manje. Hayi siyabonga kakhulu. Suka manje sengiyabasa. Yeah. Yeah, sanibona. Ibushukile inombolo. Okay, nginenkinga serious ngokay. Okay, akasafuna ukwehla esikhundleni. Okay, akasafuna ukwehla esikhundleni, ubusy. Akasalibambi nocingo. Kodwa ke ngibe ngenhlanhla enkulu kakhulu namhlanje engehlele ekuthenini lapha ekhaya komunye imizi yakithi olapha eMzinyathi. Ngaphike khona ngoba sibhizi nje sigamenye ukukhula silungiselela umcimbi omkhulu ozoba ngesonto nge-3 olapha eMzinyathi eNanda aphesheya nje kwaseKhanyeni. Ngaba nenhlanhla ke mina ngathi mangabe ke kwakheka lapha emzini kababa kwaba ukuthi bafika umakhelwane bonke, kodwa kwase kufika umakhelwane wami ke umkhulu kunabo bonke ubaba inkosi yamakhosi uNyazi Lwezulu. Umakhelwane wami wayeseke engibiza esho ukuthi cha makhelwane mntanami ngizobe ngikhulisa abantwana bami kuwo lo muzi la sakhelene khona. Uyazi ukuthi abantu benkosi bangenzeka bangehlule ngendawo yokupaka. Ngiyacela ukuthi amachunu ayivule izandla. Ngajabula ngafa ukuthi lapho nami ukuthunywa umuno wasezulwini kuba ngilungisa isimo esokuthi icente iceke ilungisele ukuthi imbali zonyazi esikwazi ukuthi umemulo uhambe kahle. Uzobe ngesonto ke cabanga usobe sinazo insizwa lapha umjolist insizwa uLimithi uMfokanala uNuba ngoba uNuba usenhlizweni enkulu ngokuthanda kakhulu uNyazi lamthanda uNuba. Uzobe khona umthandeni igqokamelisha ezobe likhona bese kuba umfowethu uSjava. Yona abantu phela uNyazi elingicelele ukuthi phela hayi kungakuhle impela nje mase igidile intombi ijulukile bese bekwazi ukungena nabo behalelise ngoba nathi sobe sifundula impela nje sigida. Ke mina umakhelwane wami ngwaphosa itshelifiki ushaye utha ke ongake intaba impela uyasho uthi cha abantu abasondele kube kuhle kubuswe akukhulise abantu ngokwesintu nangokwenza ukuthi ethi eyinkosi izinto ayihambise ngokohlelo lwesintu. Lokho kuyakhuthaza ngoba ukwenza omdala kwenza ukuthi nathi sizingane sazi ukuthi siyakweleta ubesikwenza nangelenye ilanga. Mangabe ke esincokola ke nomlomo wasezulwini ke usiyabuza ukuthi hawu ubuyeni niphesheya. Ngithi mina ngibuye ngesonto baba. Usithi ke cha isikhundla sakho usilandile nikhe. Cha ngase ngimceba kokhe ukuthi cha baba okay akasafuni isikhundla sami. Yayisithi ke inkosi cha akeze la
ngesonto azosho ukuthi unqabelane ngesikhundla sakho abuye afike la azosibuyisa isikhundla. Okay ke naye singaba khona naye ngesonto lapha ke emzini wenkosi ikhona iparking amachunweni don't worry bese ke sehlela ke emzini wenkosi kubuse kube kuhle ngesihle impela kodwa ke okay naye siyobona ukuthi uphathani ubuyisa isikhundla phela ngoba hayi amabamba futhi bayakhala abantu ngawo okay bathi udludu awumi uzudle ngisho inkukhu ngomhlangano okay ucebile kwathiwa vele lezo ndaba seyiphutshukile ubhuti uNzuzu uhambile wabika lapho befundisi ukuthi okay wadla inkukhu yeah seyiphutshukile lezo ndaba hos zoqula amacala akho okay yeah njalo nje cha okay buyisa manje isikhundla sami futhi ngiyafisela okuhle kodwa mntaka baba ngoba ushaya amaphuzu abalekela kakhulu kade uphethe ngubambisile wakhuluma ngendaba yamalobolo ngoba besiphuma nje silweni sihamba nomfoka amancinza eke umeli uSumfoka Zondi eke umongameli weBusiness Forum in South Africa eke aphinde futhi abe ingxenye yobukhosi bakwaZondi eke impela eke bizwe isilo samabandla wonke ngamphelezela ke njami njengomunye wawo top 6 eNdlunkulu yakwaZulu nami ngisekomidini eliphezulu eNdlunkulu kaZulu ngakho ke kubalekile ke ukuthi ngiliphezele iqhawe lakithi kwakhuluna izinto ezinhle neziyaphambili nezothuthukisa isizwe sawuphunga namageba kuyiwe phambili ngifike ke nami ke ngaliputshuza ke lelo daba ukuthi impela ibamba lami lapha bayede likhalile ngamalobolo nami futhi impela angifuni ukumphisa ngoba insizwe eziningi ke ayiganiwe cha kwabanjalo ke sathi ke isilo cha sizohlala phansi libukisiswe lelo daba ngoba vele kwakuyisinqumo sobandlululo thandile igama elinjalo livela kungaka idaba injalo nje kanza kwethu emveni kwalokho ke bakwethu ngifuna uqonda ngqo iqondele emkhanya kude ke ukhansela umdaka okuyimeya khona intulo le imeya lapha emkhanya kude akekho kungazi ukuthi ubaba umdaka usopolitiki omdala lapha kwaZulu abaningi bangangamazi kodwa uyizi traditional politician laba usopolitiki abanaka kakhulu intuthuko yomphakathi nezinto ezithize ngaphandle kokuthi ba understand isikhathi samanje ukuthi sekusetshenzwa kanjani izimo zi-expose kanjani zemphakathini. That's why ANC has got so much problems because they are so too traditional. They don't work and expose izinto zabo bathi bahlula abaze bahlule nayinkatha etihambisa uJojo Tank odwa uJojo Tank ukwenziwe idile lomcimbi elingaphezulu koJojo Tank aba100 ibudget yalo mcimbi uhambiswe uJojo Tank nembuzi embili nejingi inkosi ubani izijingi ngoba vele batholile abantu banezungu manje bahlele emakhaya basebenzi uthola ibhasi lamahala lama food parcel vele kuzoyiyo lo mcimbi yabona bese kwenzakalayo okungeyona into wrong lokho kodwa uma kuzokwenzeka ngendlela ekahle namanje ke umdaka ke ngitholile lapha ukuthi umkhanya kude ngenza ucwaningo nje ngathola ukuthi ikakhulukazi esigabeni samanzi kuningi kakhulu okuhle asekwenzile iphutha lakhe elikhulu kakhulu mina ngimsola kulo ilento ye-instability yomkhandlu wakhona ukuthi why all the time umkhanya kude ube ne-instability engaka politically yabona okusho into abantu basemkhanya kude nabo khona abangakwenzi kahle ngoba umasipala njengomkhanya kude kunenkinga engaka yamanzi bese kubalekile ukuthi kube ne-stability ukuze sikwazi ukuthi i-problem ethinta amanzi isolveke ngoba ungqongqoshe lo osuke ephethe amanzi kuzo lonke imali fanele ayifake ngaphansi kamasipala bese kuyasetshenzwa akufananga khona kuyasetshenzwa khona akufananga nase lapha kule masipala lo kodwa ephethe uthula sizwe uyishaye ibhuqi imali yakho ethenga ospa akaze nje inhlobo nje eze lutho akuholwa khona ngisho ithishu okushidaba lapha eZululand akho ngisho iphepha lelo kuthiwa photocopy machine ayikho imali yakhe yokuthula sizwe uthenga umasipala usuku nosuku lenja le idatha liyabheda
ngisho namhlanje ngisho nakusasa nayizolo bengisho ngiyoshona ngakusasa ngisho ngisho libini ngoba umuntu mayiphethe uyaphetha nje angaloku nabukeliswa ontuli bayamsaba nama kumena ngathi ubeya phesheya nontuli ade balekile phesheya lapha exa kwezinkinga zenkatha waspenda 1 million phesheya ngiyawufuna ukwazi ukuthi intuli lo 1 million ospende nguya phesheya upepenyeka uauthorize ubani is on your pocket or in the government money ucacise mawupepenyeka nomxhasho wosomabhizinisi abathize ungasikhumbuza uNdebele owanikezwa osonkontileka imoto ye-million imillion lalisabatshazwa ngalezi ayikhathi 30 million lalisabatshazwa hani makuvuka uzenzele noma kokuyini 2011 noma 2007 lapho nje unduna kula kwaZulu yabona ngoba lento yokuba omakhaya idlele iwrong uzokhumbula futhi ukuthi lokho leyo mali leyo moto yagcina ibuyiselwe emuva kulabo sonkontileka thina sasumlando kade sasibuka sithule nje yakhumbula ngo2015 engena ku-SABC3 News udokotela uZweli Mkhize ezodefenda iproject yakwa National Department of Agriculture ethi umngakho ithole nje ngokulandela imigudu njengabanye abantu aba-ordinary akake there was no influence in the history of the world. You can't be the premier and your wife get a tender 100 million and then you say me it was a normal process. Ayikho into enjalo sakudlala ngathi sibadala manje ayikho into enjalo ayikho nje ifana nse lento yasho baba uZuma ebuzwe indabeni BBC News kuthiwa uDuduzane njoba multi-millionaire nje uDuduzane kwenzakala kanjani ukuthi aqhamuke vumbu nje uyisebenze kanjani le mali engaka senayo impendulo yakanqamalala yaba labo budedengu phakathi njengoba bonke abaholi yaba labo budedengu phakathi ukuthi aphendule impendulo ethi hayi on his own a son of the president on his own climbing the ladder to become the millionaire is questionable. Wake up, young people, wake up, South Africans. And the country is on our hands right now. We need to be truthful to each other. This is a history I'm referring to. Izinto lezi esezenzekile emlandweni. Nawe akantuli yawunduna kulwethu. Asilindele ukuthi ungadakwa ublue light into a level yokuthi uzuthatha imillion laba kokubentela. Uwena uthi wena kuphenywe ntuli kuphenywe udaba lwe youth fund ukuthi yenzeke kanjani obani uthole kanjani nobani uthole kanjani kodwa utholakala wena uthola imillion uspend imillion ngeholiday laphesheya unknown. Mina ngihambe kwaguga amaqakala ngibheke eMelika ngijika amazwe awu20 ngivakashiswa emazweni engingawazi phethwe umkhuhlane international flu ngihamba ngibhlungu isifufuba la ngihogela imoya yakothoko emakwelekweleni ngihogela imoya yako Italy Rome ngihogela imoya yako DRC lapha impini inuka ikhwapha du airport yakho inuka ikhwapha ayoshona phansi angangathandi nami. I walk in a cheaper level. Don't Masimbe airline to Ethiopia airline. Yabona. Ngaqala mina uthi khona igule ethandwa ngalolu hlobo. Sangagibele thuze kwesigule esingakanani. Wathatha umbhede igule ezo6 kwabe kumbhede wesigule ngaphezulu lo dokotela basisikakile lapha. Siqiniselo la ngakithi. Ngithi mina bamsengana ubusiness class lo muntu. Yabona. Ushintshwa khona la. Shame. Hey, ngibukela khulu. Hey. Hey, let me shut up. Kodwa khona bahamba ngama-business class, ngama-Emirates, ngama-private jet, bona baphila kamnandi at the expense of our life. Injalo nje. Ngisuke lapho-ke ngiqonde ngqo. Umama unamagugu. Simelane. Uyakhumbula ukuthi intokazi ekholele eGoli kakhulu kodwa kuyafika lapho kwaZulu-ke yazinza kakhulu le phezulu eZululand. Ngimazi mina lapho ngo2009 ubhizi khankaswa lapha sihamba nobaba uZweli ngaphambi kokuthi ubaba uZuma athi become the president. I think yes 2009.
Comments history ngiyayazi izinto ngiyazazi angifundi iphepha ngifunda pen yile kula konke nje kula konke kuphukile inombolo ngishike mina uNomagugu nobe phafa nje ngiyaphafa ayotshela abantu abadvise abathi hayi baqondalisa awuyaphafa hayi bamthukela hayi awuyaphafa hayi ngiyahleka mina ngiyantshela ngibuyile khulunywa amaphuzu la manje qondwe ngqo amaphuzu njalo nje emva kwalokho ke watholakala ukuthi kunenkinga health care city oqala inkinga ziningi lapha kwaba nenkinga yamathenda ama security omantshinga la abagadi ibhedlela kwaba nenkulu inkinga yalapho ongazi ukuthi amathenda khona ahamba kanjani ngokwe authority yabona sathula ke sabuka ke sathi makabe kuphila abantu bakithi abamnyama kulungile sabuka inkinga eningi kodwa ukhombisa ukuba nophawu oluhle kwi first term yakhe ephethe njengongqongqoshe wezempilo kule second term asikaboni ukuthi ukuphase kwenzile nangakwenzanga kodwa sisabuka nje siqolozele kodwa futhi engingakusho mina ukuthi ngifunile ireport yezinto eziningi esiyiphawula abantu oluthinta including nento ethinta uJesinta Ngobese uMrs Zuma intokazi le ngiyayazi ke mina isebenza kakhulu eziteshini zomsakazo yasebenza nalapha engithi mina Jesinta ngiyakubongela well done ngiyakubongela ukuxoshwa emsakazweni uzokuphila impilo yakho ngoba emsakazo ikuncisha ilungelo elikhulu kunawo wonke kwi freedom charter nawe constitutional yezwe enethi freedom of speech uyakhovwa thiwe yiba mkhovwa la ekhaya umthetho cha akusho phela ukuthi umuntu akabulldoze process asebenzise platform ongeyona yakhe ufese inhloso zakhe kodwa wena uzange ukwenze lokho ubu exercise i-right yakho eceleni bona basebeyilinka nokuthi wena usebenza emsakazweni basebeyiqhelelanisa nawe which is totally wrong ukuthi bakuxoshe ngizwile kuthiwa ke kube ne-influence kamama uNomagugu akumfanele lokho mina ngokumazi kwami akumfanele lokho futhi nawe uphikile kwa SAFM ukuthi kungenzeka ukuthi kunensolo njengalezo singasekho isidingo sokuthi uphike makukhona bese ngithi ke mina emashini yakho yokulona amakwelekwele asiwafuni vele afika noMandela wazoganwa khona asiwafuni siwabekezelele Mandela lo wasenyela amakwelekwele yabo nawo amakwelekwele kwathiwa hey labo baba benu bahlale emazweni ethu baze baganwa khona abanye amakwelekwele ebagcina bebezala ingane beyizalela ama-exile uvele kwenzeka lokho ngiyazi kwenzeka so ke manje ke kulezo zinto ezinjengalezo kubalulekile ukuthi uqonde kodwa indabeni yama health sector asikhulume iqiniso bakwethu kukho wrong ke ukuthi uNomagugu mangabe yabona emamgwaqeni ukuhlangana nomuntu eshayiswe imoto mhlawumbe yakwaba hit and run uphuka umlenze noma uyaphusa phefumula umuntu ulimele awubuza igama awubuza isibongo uyamsiza umuntu ngiyikhwama zachitheka lapha uthatha ucingo phone fonele ambulance noma ufonele police station uthi liphuthumani nangomuntu usaphefumula is a primarily health system that is gazetted by a World Health Organization and the international law and the general behavior of humanity ukuthi umuntu mayidinga usizo lwezempilo uyamsiza ubuzwa ngisho umuntu efika esibhedlela engakhulumi uyasizwa ngokwezempilo bese kuze kufike esigabeni sokuthi lapho akhuluma khona bese buza ukuthi for a record Mr Sibanibani siyacela ukuthi ubhalise la noma ufonele esekhaya eze namaniningwane yakho kodwa esesizakela umuntu kuyichilo lokhu ukuthi ngathiwa ungamasha wena ukuthi abantu abangasizakala nangokwempilo yebo baningi kakhulu nale goli nje
u90% bathi u65% wamafayela abantu bangaphandle bathi undocumented illegal immigrants benziwa yini uma bese batholile undocumented bebalapha bese beyobathatha bebafaka etruckini behambe emakubo ngoba phela noma kukasebenzi kwawo affairs akasebenzi kwi-military akasebenzi kwi-security cluster uprovide a healthcare system which is fine for that yabo kokunye abheda kukho kunendaba nakho uyisanganele lokho kuba yisanganele yona if it's a political affiliate I don't care but ke thina all we need is a care system ngiyamangala ke ngenza kwethu ukuthi enye into engiyitholayo ngabaholi bethu uthola kuphuma amathenda oqala ke sikusho lokho ngifuna ukusho ukugcwala umlomo lokho hayi bafowethu hayi mina nje lo ngazalwa nje akaze ngibe nayo into ithenda kaze ngihluphe ngisho kuyihlupha nje nokuthi ngize ngi-apply ithenda ngiyimpungushe nje phila engamazolo njengoba kwasho uMasondo ngidle ingxaba namazolo ngoba yini na I zoom in zoom out to these things fanele uhleke into engahlekisi kulento le uhleke into engahlekisi kulento wesibili uvume uvunyiswe okwesibili ucompromise and all people abanamathenda usibanibani wazi usibanibani azo belinked akekho umuntu owakwathatha tender document wa-apply baningi abantu engibaziyo mina nabazihlobo zami begijima nama-tender document kuguga amathayi bethi siboleke imoto yenza ukuthi akaze noyedwa wakwawina kushiswe impepho emakhaya kulalwe phansi kwabasi kuqamelwe nama-CV kukhishwe inkulu imali ingane igijimela kumasipala weTheku udu zithi ifuna ukuqashwa lutho uzoqashwa ubani wasana nobani wasana nobani thandazela mahala bogogo emakhaya connection babo ukwadoti la ngithi mina ukugwazisa ne-corruption akavela uRamaphosa ayisayinele ibe semthethweni ngoba lezi zinto lezi lokhu dark and diving sibe sizazi senzeka kanjani senze uyithutha nathi siphinde sizenze izithutha ngihlala ngibheke phela nini noma yinga nje weyiqhaza amathi ngiyalibuza nje lalapha ama-CV udu kubantu aba-1 million only 2 people who can get employment just fair ngiyakutshela buka ngiyakutshena nakhona kuyoba ucile eyishaya indukwini futhi nalowo muntu uyalandela ukuthi ungena kanjani ulinde kubala hlamuka hosi ubuyaphi kwa TV awukwazi ukukhuluma unjalo nje hlamuka oqala ulimi ugcwele umlomo ngisho umuntu ekhuluma nawe futhi aphathe isambulela uthelana ngamathe awukwazi ukukhuluma uyaphi awuthumi ngani noma spokesperson resign wa resign enkampanini yakini yakho wa resign hayi ngithi mina wehlomuka ngithe mina baleje la amafayela ngicwanike kahle ngoba ukwazi ukukhuluma wala ngcono ngifundele phansi nami ngithola into ozongitolekela ukuthi kwenzakalani ngoba siyiphathele thina manje ingane zilambe kanje kuwangidumaza uma ngahambe ngithola ukuthi kukhona kuyiqiniso okurongo kwenzakalile kuwehlomuka uwe thanda uxolo sabela ngiyingibiza usibala mina ngoba enye intokazi emganele yakithi emachunwini asikhuluma isithulu la sikhuluma politiki sikhuluma iqiniso elifonele nokuphilisa abantu ungangidumaza so manje ke angikwazi mina ukukhonkotha njengenja bese mina ngingenawo ama-fact I was in overseas guys mind you I got international flu so now I'm waiting for a report ukuthi kuhamba kanjani ngoba manje la vele lokwaZulu kunaparlamente vele kwaZulu kunaqembu eliphikisayo uphandle siyiphathele ngakho ke uhulumeni usezandleni zami ngizonitshela mina okuyikho nokungeyikho angibesabi laba ngiyabazi amagwala lezinto kade nginazo lapha kwi-Premier's Cup emhlathuza zavala iminyango ngathula ngayibuka nje kuye kulengisa itshebe lapha lesi isiphihli lesi kuthiwa ulo umuntu omuhle khawula
sisebenzisa ipolitics sathi I was declared as the #1 enemy of the IFP. Therefore, I don't deserve any help from the portfolio ayinikeziwe ka-MEC ka-Arts and Culture. Ambuza mina ukuthi baba angifuni imali yephalishi mina la. Ngithi mina bhukhele izingane amabhanoyi ngihambe ngiyohlangabeza izingane ezenza isport ezenza into ebalekile against child abuse, children abuse and drugs abuse and the youth unemployment. So that was important because if you use your positions against indaba yokuthi wena deployed by a certain political organization, that is nonsense. Anginendaba ke mina ngingangibulala manje yonke lento izosala iphila le. Khona ukuthi abawuqhamuka. Ngiyazi mina. Khona abawuqhamuka. Khona abawuqhamuka. Ngoba nina ziphuphu inyamazane eqhamukela ehlathini. Anginibangisa emathendeni, anginibangisa mina koko kumanestame ingane lawa. Kuthiwa nibanga male. Banga manestame ingane esikoleni uthi ubani ozofunza ngaphi ingane. Ubani ozofunza ngaphi ingane. Nami ngifuna ukufunza ngapha. Hayi nami umfazi wami uyakwazi ukufunza ingane. Abantu abasebenzi kodwa niyahlukaniselana. Akho ngisho opposition in this country because khuluna nabo phansi to hey nawoza la hlana lapha khonkotha ka mawuthanda. We don't have a country. We are in the mess of God. I'm telling you straight. We are in the mess of God. Tuli sesikubuye kakhulu irobot. Siyazi ukuthi you don't have absolute power as indunankulu. But your legacy yakho, don't kill it. Don't be corrupt. Corrupt. Don't kill the legacy of to be in the record in the historical leadership. You are the one who fear to take decisions. If you need to reshuffle this GPU, do that. Nina NC yegalubugwala NC. If indaba ye-GPU le does not work for you in this province, ihlulwa yini ukuyigaqaza phansi lento liyimele ngoba vele neyinkinga zenu nahambe no regroupa kabusha izama ukukhetha abaholi abaphilayo ibuyele ekhaya. Yabo ngoba mina ngiyabezenza abantu belwa nathi bethi indaba ye-ANC ifila kwasho wacima usala malahle izigebengu sho wacima ohunta ufala nsene umuntu ogxeke ijele uthi ayejele udodo indawo abantu abaphakathi ijela nalutho indonga nje ungafanga ngisho inkonzo i-ANC mina ngokwazi wami ayinalutho indaba inabahola abasuke bephethe ngaleso sikhathi ngoba ngisho singavumelana manje ukuthi okay ANC fuck off, it's fine, but who else? Izolo uthathaphi ninike iphara laselipompo ninike iDA ninike bani MK silende ubaba lizoshona phizo ngiyayibuzela ngoba abantu abamnyama bahlakazwa ngabomu once abelungu babona abantu abamnyama behlangana betholakala kathi bafuna uku-assemblisha bebe into eyodwa, then they make sure ukuthi bayabahlakaza at all cost, bayabahlakaza. So guys, ladies and gentlemen, ngithi nazi izandla zikangizwe uphethe izwe njengamanje uzobuya ne-report ethinta umkhanya kude uthula sizwe lapha emkhanya kude uyeke omasipala abaningi uyogxambukela ufuna ukugaxa kwi-administration ngenkani umasipala wasemkhanya kude ekubeni umdaka enza kahle umdaka so far so good ugadile nawe bese ngizothi lapha omasipala benkathi abaningi aba bankrupt ongaholi ngisho abantu khona na iZululand na iMajuba na ulokhujana iJozini lapha wafaka khona inkuzi yami lapha nishayile ngoma andisisha nemali yabasebenzi engakubeka khona kabi yami ukuthi ifayela manje angisezwa athi bathi hayi ulungile la komthonjaneni kuyabheda abahola abantu Friday feel ulo baba lophethe izulweni njengamanje uzazela ukushaya induku yemkangaleni akhuza izakha kaxele uqhubeka nawo ama event
velelwe ushembe uvelele ushembe amanga laba bantu bempintshana lapha beguqe beketuke beze besuze lapha bethi bazobeka inkinga benqulile hayi kaza hayi unjalo nje umonile kunomcimbi omkhulu kakhulu ozoba lapha eFlyhead umfana phetheni ubhizi yaphusha umhle kuyamcimbi ngiyawuthanda ngiyawusupporta futhi eMpumalanga didiyelo kamnandi lapha kunomcimbi omkhulu omuhle ozokwenza umhla 20 September ngiyawusupporta kakhulu engathi ngaqhuba inkulu impumelelo leyamcimbi ngoba uFaransini Roots engibengiyisebenzela kakhulu la kuhlanganiswa khona inhlanga ezahlukahlukene ngoSpice wena insizwa zaMaskandi ngiyibonile zikhona ngizobe ngikhona kulo mcimbi phinde ngibonga kakhulu emcimbini wokuvala inyanga yomama wamaphinifa ozoba seDurban ICC inyanga yabantu besifazane izoyivalwa ngegiye eliphezulu kakhulu kuzobe kukhona umcimbi wamaphinifa eDurban ICC Arena amaphinifa azobe khona amaphinifa is a dignified symbol of the woman the non-judgmental one so asipheleleni siyobaseka abantu besifazane ngoba nani endobe ningekho lapho manibuya nibuyela kuliphinifa eMalawi phenyalo liphinifa asambe siyolibuka before seliphele iphinifa yes bese kuzoba impucuzeko ngomhla ka-30 la ikhona eThekwini sibese abafana bakithi bahlanganisa futhi banomlando omhla kakhulu iWorld Cup yomaskandi sibese khona kube kuhle nje kudele konke kanzakwethu ngiyanithanda bafana bami imini umongameli wenu imini inja yenu imina umotherfucker wenu imini isikrikriseni imini Black American motherfucker wait what the kubukele inombolo ngavela ngaya yakuphapha kumuntu omdala ayisasuke le